Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18 engane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenza kufanelekile ucofa usubscribe ulike bese uphinde uphawula ngemuva kwanansi inkulumo kaMengameli wamabhinca ungizwe Mchunu ke uphumela obala wathinta udaba lokababa uDlamini oboshelwe icala angalenzanga nokuyicala elithinta uRape. Baba uDlamini ke waboshiswa usisi wakhe azalwa naye owathi ingane yakhe ayithi ubaba uDlamini uyirape. Kanti-ke ungizwe Mchunu usebhekene ngqo nodaba lukababa uDlamini waphinde futhi waveza indaba zokuthi usisi kaDlamini uNtu lo wabophisa uDlamini uthi-ke ungizwe Mchunu udeserva isihogo esimnyama eshe ngoba imbi kakhulu lento ayenza kubaba uDlamini. Kanti-ke futhi ungizwe Mchunu useveze indawo zokuthi uZulu wonke awusukume ulwele udaba lukababa uDlamini uma kumele kukhishwe imali uthi-ke ungizwe Mchunu ngayikhishwa ngale nje ukukhuluma kakhulu ake ubambe la. Kanti yena kuleli yaqembu labelungu okuthiwa iDA ophethe amajele. Ngakho kubaluleke kakhulu ke ukuthi njengamanje sitholile ke ukuthi sekuvele nogogo oshoyo ukuthi kule minyaka ewu16 ugogo ebhadla edonsa ejele. Uyasukelwa uwasukelwa udade wabo ngoba enomona ugogo eyisebenzela kamnandi buthembelele ema-origin sebenze ihlahleni zama-origin uNkulunkulu wami ugugu ebekeka oshikatezini ekwazi ukwakha umuzi oyisemkhulu ekwazi ukuthi onakekele noyisi osemdala kakhulu njengamanje futhi osenezifo lezi kuthiwa amahlala khona lezi ezenza ukuthi manje ke angabe sakwazi ukuthi ayisize namanje ke ngenhlanhla uyise wakhe futhi usekhona udade wabo wathi uthinte kabi umshana. Emveni kwalokho udumo lwakhe ugugu yaziwa ukuthi umuntu obehamba eshumayela izinkonzo ezikholelwa kodwa ke wabhecwa ngobende inyama engayidlanga ishwa lehlela kuye weza ubuhlungu abanye ngabe bayibulala abanye ngabe namanje akekho umuntu ongaboshwa from 2009 agwetshwe 25 years from 2009 bese namhlanje elokhethi uyaphika futhi ngabe lo muntu uyavuma ngoba uzobona ukuthi ikhamera isuke yaya komunye ubaba lapho bethunga obe namazinto nje angaphelele ngiyaxolisa ubeka ukuthi mhlawumbe unesini cha enamo obe namazinyo nje angaphelele ubaba efakene ebu washo wathi yena wakwenza wazi waxwayisa abantu ukuthi weyinsizwa masike saphephuka isketi phambana naso ngamehlo ubheke le ungalokothi usondele ngoba akumnandi lapha engikhona nami impilo yami ngimdala ngingaka izophelela ezaleni. Washo ukuthi cha babecishe belingane nje ke naye ngaleso sikhathi kodwa futhi babengavumelananga wamphoqa. Ngakho ke kubalekile ukuhlonipha abantu besifazane, kubalekile ukuhlonipha izingane lekusasa elizayo. Kodwa kagugu yacela ningizima Afrika sikusukumele ngayo yonke indlela. Sikusukumele ngobuqotho. Singasukumi ingxemu. Singasukumi ingxemu lezi ezenziwe oMax kanye nomyeza. Ngoba lawo bafana bobabili benza iphutho okufanele beqonde ngqo bengalokho bengingiza bechaza bexolise nje. Bethi siyaxolisa ningizima Afrika silingekile. Nathi sase singene ephutheni noma kwakumele bekhuzane kodwa bathe behamba uhambo bavuka ubukhotheni ngoba umuntu mayekhuliswe engakhulisekanga kahle uyenzeka ubukhotheni bumfice ngendlela ibalulekile into okwazi ukuyikhokhela ngayo uwethu ungabona umuntu uthi hawu ozayo mengifica kunje ekunganjani engihlala ngikhuthaza abantu ngento esimple ngathi mina uthi ungena endlini yangasese noma kuthiwa i-public toilet ulihlanze ngoba kuyicala ukuthi ushiya amanaphanapha akho bese ungawaclean ngoba manje umcabangeli umuntu ozayo uzonyanya ngaphezulu kuba wena unyanya indle yakho. Ngakho ke kubalekile ukucabangelana singabantu. Ngakho ke ayikho into ebaleke njengokuthi bavume iphutha bona bengangingizi bazole bayihloniphe ngoba uMax siyamdinga omsangane nje umgodoye nje kodwa asikwazi ukuhlonza umuntu ngaphandle kwenyanga yenyongo njengenyongo yenyathi sesithi usonele inguna phakade size simthole. Akwenziwa lokho kwelakithi lasakha khona ekhaya. Akwenziwa lokho ngosiya umyeza angazi umyeza noma umtshana kodwa insizwa enamagalelo amahle esiyidingayo.
ngakho ke ngithi ke mina bama bese bexolisile abangibonile ukuxolisa sangingingisa abayiqoqe bami futhi bayeke lokhu ukuthi bathi bona mangabe bethi bayaxolisa balibona iphutha labo abalenzileyo bese bona beshita ama account abo ebewabhala inyongo ngoba leyo nyongo siyayawazi umphumela wayo sekuke kwaba khona isimo igameko esinjalo sokuthi manje bezozenza insizwa ngokushintsha into yamanyala kade bethenda ngawo beyibonge ngothuvi yabona beyibonge ngothuvi fuck off nina qondani ngoba siyanidinga ikusasa likunina ngakho ke ngithi lo ntombazane lo oyisihogo lo okuyena yena owathi ingane yakhe incane ayivume ukuthi idlwe ngologugu unecala ngimnikeza isiqalekiso sangena phakade uma kuqinisekisiwe ukuthi ngempela leyanto ayizange ziyenzeke uyadeserve isiqalekiso hayi sona sodwa nje nokuthi naye ayozwa ukuthi kunjani endlini eminyama awuhlala lapha noNandipha Mangundumane ezwe ukuthi kunjani endlini eminyama ahlale khona uma kuthi konke lokho kade bekuhlanza umuntu omdala ezikhotha amavesi eBhayibhelini athi basekhesu bathi ngoba abantu besifazana abanjengalaba yibo abasibulalela izwe ngoba bazi kahle ukuthi ubona izwi lomuntu wesifazane lizokala kangcono mayekhala kunezwi lendoda indoda idala mama inebhesi umuntu wesifazane bese kusuka lapho ke emveni kwalokho bese ke kunyakaza konke umhlaba bese uthi hawu umuntu wesifazane pho kanti uyena osuke ewunini eyizigebengu njengalapha ku district director waLife Pine Town ngicabanga ukuthi umuntu district director uphethe ingxenye yonke ethe lo phethe izimfundo lapha ePine Town sengazwile amanyala akhe asefikile ezandleni zami ngithi kuyichilo lonke lokho kwenzayo wentombazana kuyichilo ngempela wazi ukushaya ngisho abasebenzi ngempama wazi ukubambezela iprocess neprogress ye-education kusasa soxhaka uhulumeni kodwa yinina enenza into engalungileyo njengo-director njengama-officials lidayisa ama-poster nenza izinto engalungile ngakho ke ngizokhuluma futhi nomfoka Hlomuka ukuthi akunaka lelo daba ngoba sebebaningi abasebenzi bengibhalele bethi mongameli ngenelela ngakho ke sengikhulumile njengamanje lolu daba lolo selusokuse ezandleni zami lufalense nodaba ekade ngilwethula ngalitshena ngisho ungqongqoshe ubaba usenza umcuno ukuthi siyacela ukuthi sikhulumele nomongameli wezwe kunenkinga enkulu yamandiya amakula asezinsizwa amakula asesijwayela kabi sinenkinga entsha sha amandiya mawusebenza nalo lazo ukuthi liphethe kodwa libe nilingana ngeposter lilawula njalo